Right bafethu ngiyabingelela igama lami uSiphiwe Mantobela bengicela nje ukuthi uqale ungena kule khasi cofoze usubscribe button ukuze uzothola bafethu izinto eziningi ezenzakala kulona leli khasi bafethu leli khasi liyafundisa liyasiza bafethu abantu abasuke bebhekene nezinkinga bafethu sikwazi usixazulula izinkinga ezikhona bafethu ngicela ukuthi nje ungakhohlwa ukulike ucomment ukushare comment akho bafethu kuyasiza njengoba nje singabantwana senza umsebenzi okanjena so ukuze sikwazi mhlawumbe ukuthi sibone ezinkingeni mhlawumbe sibhekane nazo noma ezinkingeni esikade siyilungisa mhlawumbe mayingalunganga mhlawumbe singenza kanjani ukuze mhlawumbe silunge so bafethu ungakhohlwa ukudownload i-app yakwa EasyBet badge nje bafethu uhlele ekhaya ngaphandle kokuthi uze mhlawumbe uyongena emsebenzini usebenza o928 10 bar yabo so nje bane smartphone download i-app usebenzisa i-promo code ethi ZOSO lapho ungayibeka nje emathubeni right bafethu so njengamanje kunodaba bafethu sizolilungisa la lika nami mfethu ke ngizomnika ithuba bafethu ayichazele ukuthi udaba lakhe lumi kanjani qhawe lami sekubingelele mfethu khamba kanjani yaphila njani yeah mfowethu mfethu mhlawumbe ungayichaza mhlawumbe uthi ubani okwabani udaba omnene igama lami ngoXolisani bafo yeah ngwakaNcobo mina isibongo mfethu all right inkinga yami iyodwa la ngibhekene nayo yeah manje abazali bami bafo bafuna ungenzela yonke into bafuna ukwazi umama umuntu engithandana naye bafuna ukuthi bengilobolele ayizwa leyo nto yonke into yami iqondile manje into eyinkinga iyodwa ngibhekene nayo yeah angazi ukuthi ngabatshela kanjani ukuthi lo muntu engizwana naye ayizwa leyo nto mina naye uhlobo lodwa hlobo lodwa kanjani awucacise nje nkabi yami ubulilo bodwa kahle oh yeah kahle yeah oh so abazali bakho bakuveza kanjani nomzalwane bangakini mhlawumbe hayi mina kuphela ngane futhi oh wena kuphela manje nje vese yonke into eqondile yeah bafuna ungenzela into straight and ngabatshela yonke into yami ufuna ukwenza ephambili noma bayazi nabo futhi manje angazi ngababonisa kanjani yamdinga futhi nomuntu nje vese ngizomveza kuyena ukuthi nangu mama yeah so ngifuna ufethu ukuthi unakhonje izathu wena isiphi izathu wena esenza ukuthi mhlambe uze ube mhlambe kulesimo mhlambe obhekene naso yabo ukuthi mhlambe ngoba phela amantombazana khona yabo sekufihle lokho yabo so ngicabanga ukuthi nabo futhi abazali befuna vele umuntu wesimama yabo njengoba nawe usho ukuthi uyasapha ukuthi uveze mhlambe umuntu ngoba sebulile lokho into enkinga bhuti inhliziyo ayiphakela yeah inhliziyo bese mayithe ifuna lo yangisho ungayiphikisa wanolova bengakhuluma into abayikhulumayo inhliziyo baphakela iyazazi umuntu ufuna njoba nami ngizazi ngifuna into eqondile ayihleki yeah manje awukaze ujole nomuntu wesimame seke ngaphambeleni awu bafo mina kwenzakalani mina bengithoka 2 wengane esikemini into eqondile bayazi nje na yeah manje phela ngiyabona ukuthi hayi nayi into yami eqondile bayazi bedlalisana nayo mama late yeah bedlalisana nje akekho into benithandana naye later or after 9 or after 9 hayi izikhathi zabathakathi but oh yeah later so kanti after 9 yavela kanjalo ukuthi vele after 9 bese ke niyenza izinto zenu yonke into later yonke into nje eqondile oshuthi wena ufike ubamba uwenze leyo nto nomuntu emini bese ntambama kubanjalo bese lapho khona ubezitshwana nje emini manje lapho khona ubu-enjoy yakhona ntambama kamnandi yonke into yami nje straight ayi kuthanda impela ukuthi kube nzima qhawe lami hey ngiyasinda kuyehlela baba yeah manje ke manje masifike ekhaya uzothi wona ekhaya ucabanga mancane amathuba ukuthi bamamukele bafe mancane amathuba yeah bebemazi nomunye ukhona nomunye mhlawumbe abake bamazi bazi hayi babona nje hayi bazi ukuthi mina khonto eqondile umuntu wesimame nje into eqondile manje yabo angazi nokuthi ngabavezela kanjani awekho amathuba ukuthi ngibakhombise mancane yeah uyabona nje asinda kuyehlela baba hayi ngiyakuzwa qhawela manje umuntu esingakike lo bambana naye osebulilini ufana nobakho wesithathu but yeah wesithathu khona nje nomunye nje mfethu later yeah befika nje ngemoto la umzoneni ufika zongilanda mdala ke lo ya oh yeah mdala ukhulile uyayisebenzela uthisha kamnandi hayibo and
namanje futhi imali uyayiphatha kusahlukaniswa into eyodwa ukuthi ufuna ungilawula nje kuphela. Phela ufuna ungilawula nje kuphela. So manje ubuchokhana naye-ke lowo mjitha lowo. Kamnandi. Manje ubani-ke manje kwenziwa njani? Khona umuntu osuke eyintombazane noma omunye osuke umfana noma nobabili mhlawumbe. Suke kuyena intombazane. Mina suke ngisuke ngumjitha nje kamnandi. Wena ubambana laba abayipendayo abafuna ukuba ama-cheers. Abafuna ukubheka kamnandi. Wena bese ukuthi wena umuntu wesilisa. Umuntu wesimama into eqondile. Ekhaya bafethu ayichanye niyaphila guys inhliziyo iyayiphakela futhi. Yeah. Njalo. Hayi bafethu. Maye usho impela usuteste ndawo zombili wabona ukuthi hayi test ayikhona. Hayi ihamba iyashelela ngapha. Right ngapha hayi. Enda ngilunge nje kakhulu ngala hayi. Ya clash. Yini banenkinga yana abantu besimama? Kancane bafo bayakhalaza bafuna ukuthengelwa hayi. Oh yeah. Kancane nama uyinwele. Yeah. Inzipho kancane airtime idata yonke into nje. Yeah. Kancane nje hayi futhi hayi. So manje khona owakhawathayo. Kodwa nje otherwise uma mhlawumbe ungasuthola umuntu oqondile ke mhlawumbe ke ongayifuni ke lezo zinto lezokhala ngazo nga right. Ngiboni mhlawumbe singadlalisana emini kodwa khona into ameqondile yasebusuku bayazi futhi seyinto ameqondile kusawo nala estradini nje bayazi ngasekhaya kamnandi. Yeah, yabo igama lami nguSiphiwe Ntombela. Ngicabanga mhlawumbe mfethu bese kutshelile ngakho konke yabo. Yeah. So nje uzizwa kanjani nje mfethu ukuthi uyo-introducewa ekhaya lakamfethu? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba abantu abaningi abanjengami abajwayele ukuvezwa kamfana. Yeah. Abathandi. Yeah. Nami ngajabula kakhulu ukuthi angiveze kubo makoti wakhe. Yeah. So bese nesikhathi singanani vele nifihla nje? Bekuyisikhathi eside shem ngimbekezelile isikhathi eside. Yeah. Kasefike ekugcineni ngamtshela ukuthi hayi sengikhathele. Yeah. Yini ofukwa mina khunja ngayo ofukwa mtripa ngayo ngoba phela uyachaza ukuthi bakhona abasebe akade bambana nabo noma akabambana nabo yabo. But kodwa nje uwena nje umuntu obe isinqanda ngempela wabona ukuthi yabo kumele umlobole. Ngimnika yonke into ayifunayo. Njengani mhlawumbe? Ukuthi ufuna sekamereni nje senza lokho akufunayo. Chawo yini chawo ekujabulisile mfethu nawe iyachaza mhlawumbe mfethu ngayo my sister. Hayi ngifuni ungasho bafethu hayi nginginika kahle nje ngingisakhuluma kahle yini? Hayi nginginika kahle futhi sesibabili phela lapho baba. Hayi nginginika kahle ngifuna ungasho. Yeah so isona nje isizathu leso vele sakwenza phela ukuthi nginamathele baba ngihlale njengoba ngihleli nje sazohlala nje kamnandi futhi. Yeah. So manje mfethu uyifisele iziphi nje izinto mhlawumbe oyifisayo mhlawumbe ngamfethu? Ngimfisela ukuthi siqhubeke sithandane ngibe umakoti wakhe oqotho ngimphekele ngimwashele. Yeah. Ngimnika uthando lidingayo. Yeah. Njengoba naye nginika uthando lidingayo. Mfethu ungayivula ikhona qawe. Yeah so mfethu so njengamanje ke ekhaya kini bayazi ekhaya kini wena ukuthi wena mhlawumbe uphila le mpilo lena kanjani. Hayi bayazi ekhaya solokho nje ngimncane nje. Yeah. Ngabatshela futhi ngabahlelela phansi ukuthi ma nobaba ngekanje. Yeah. So ba understand kanjani? Uma kakhulu wa understand ngamtshela wabona futhi ukuthi hayibo nangumntwana amedlana namantombazana angathanda ukudlana nabafana. Yeah. Uma sicozi ngumama nje. Oh yeah. So kahlahla wena yavela kanjani wena ukuthi wena mhlawumbe ube umuntu nawe mhlawumbe oba nemizwa noma mhlawumbe othanda ukuthi uthandaye noma ushade nomuntu yomunye wesilisa? Imizwa yami ngabona ukuthi nje amantombazane angiwathandi ngithanda abafana ngoba wonke abafana abadlulayo nje ngathi buka abafana chomi nje kanjalo. Oh waqala lokuthi who show me. Yebo ngilobe ngibomama kuma sicozi nje. Yeah. So wazwakala no Shena ngidlala nemigcwala ngisho namakopi lawa abhekiswa phansi. Oh yeah.
akho umuntu ngithi mina vala isikapa ayikho into soyikhuluma la time man angazi uvele ngene ngizogcwala emzini wami buka la senginendoda manje mina emile engivimba emzini wami asikhulume kahle emzini wami asikhulume kahle usebenzela nzima ngabe lo muntu ukuthi mina ngazophathwa abantu nje ngivele ngene la mana Uyayithanda lento enzala abantu ezokwenzeka manje amakhamera time cha ayikho lefanele kanje ayikho into esoyilalela yini kumele ikhulunywe la yini kumele ikhulunywe cha angikazi indaba lekhamera kwenzakalani chaza indaba lekhamera ngoba siyaxolisa ukuthi mhlawumbe sifike namakhamera siyaxolisa yabo yabo singaxolisela lokho mama yabo ayikho into esoyiqala cha mina chaza indaba lekhamera ukuthi ikhamera kwenzakalani ngayo angikwazi ukuthi ngavele ngene emzini wami ngigcwala amakhamera emzini wami angithi baba sebenza ngayikhamera manje sokwazi ngami siyahlasela ngoba asinaqala kodwa sekunomuntu manje la uphethe zonke into zayibhamu la sekunomuntu ophethe ibhamu manje asazi noma siyahlasela noma kwenzakalani cha ayikho lento le bafethu phumani emzini wami cha ayikho into zokhuluma phumani emzini wami Kalo mehlisa umoya. Ngabona angikho zikhuluma la. Ngifuna zikhuluma. Asikhulume kahle time asikhulume. Yini ezokhuluma amakamera enzala amakamera Uzoma emnyango uzova akacishe ikamera phumani emzini wami ubani uvele egate ngithethe camera phansi iphutha self hayi ngane isizophuma ngilanda abantu bamakhamera singazi lutho sabazali wena kuphela wazi umpolisi nje uma ngizamile ilupload akufanele babhalelwe yimini ingakho ngizamile mama ukuchazela lokho ngimqhumisa ngempama into engizoyenza kuyena awubuke nje umfana ubethu ufuna ukuzongikhombisa ukuthi ufuna ukukhombisa umuntu athandana naye leyo afuna ukuthi asinankinga thina vele sasimtshelile ukuthi vele asifuna ukumbona umuntu othandana naye sathi vele simtshelile lokho ukuthi ukuze ingane phela ingabi uvanza emgaqweni uyayibona ke manje ke amakamera ngoba lebefana nabuye azothi baba hayi sengiready ke manje sokukhona umuntu ucela ukumbona mfowethu thina befana kasitshele hayi manje ngixolisa kubazali Ngiyaxolisa mama noma ungabatshela ukuthi kunento ofuna ubazela yona uzoza namakhamera yabo ngicela uxolise kubazali bakho yabo ngoba urongo lokwenza yabo kodwa bafubuwa cela ungilalele yes cela ungilalele makoti wami kanjani manje makoti yini makoti lento le umakoti lento le kanjani manje uthi silathana umakoti uzovusa umuzala ekhaya wena uzosalela ingane kanjani hayibo uyapheka uyawasha ziphi ingane izophuma phi ingane zizophuma phi ingane la zizophuma phi ingane yena indlela sibonga ngayo le sikhulisile wayesikole ungehlakaniphile esikoleni uthi silathana umakoti uthethele indoda uthola imali uyena yabona lento ngisakile lento yini ngisukele mfana ngisukele ngisakile nje lento yini ngifuna ukukhuluma naye ukuthi uzola ekhaya uzovusa umuzi kubantu abengikubona namantombazane njalo mengabe ngithi ngihlangabeza ingakho bengizama ukuchazela yona into ngilethela yona le uyena wonke amantombazane agcwele la endaweni wena uzosibethela lo muntu uyaza ngiwathanda yini yona le